Kukhona ividiyo ebengikhuluma kuyo ngase ngafaka umsamo. Kanti omunye kwi-comment wabuza ukuthi umsamo uyini? Okusho ukuthi kunabantu abasadinga ukwazi kabanzi ukuthi umsamo yini ngoba sibuye sidideke. Nawe uma unombuzo ungabuza kwi-comment, ngizobe sengiyenza yakhe ividiyo ngifake ku-YouTube. Ungaphuthuma uyosubscribe khona ku-YouTube. Ngabe uyini umsamo? Asingawuphambanisi nje umsamo naleya ndawo elapha emuva kaRonda endlini esixhumana kuyona ke nabangasekho. Nawu ke umsamo. Umsamo uwena. Okokuqala wena uxhumeke kwabantu abawu4. Ubaba wakho, umama wakho, bese kubi komalume la kwama wakho nekubo. Then kube ikomalume la baba wakho nekubo. Seku4 bese kuqhubeka njalo kuyemuva kokhokho njalo njalo. Umsamo ke loyo. Ngenze nje umzekelo, umsamo omkhulu kunayo yonke uwena uqobo lwakho. Ake sithi nje mhlambe ke uzohlola utshela ukuthi ke konakele emsamo kumele ke mhlambe uyogezela, kumele uyogezela yabo. Lo muntu lo yokutshela indaba yomsamo kumele umbuze ukuthi hayibo kahle kahle yimuphi umsamo okhuluma ngawo ngoba ngishilo ukuthi miningi hlukahlukene akumele uyigoza. Ngoma izinto zakho zingahambi kahle iyona muphi umsamo loyo. Bese kuba ukuthi ke emndenini kunabantu abaxabana andike futhi uyakwazi lokho. Into okumele ilungise abaxabanisa impilo yakho nokuxhumana nethonga esikubiza ngomsamo. Kuyenzeka ukuthi ke mhlawumbe uyazi ubaba waphuma kabe ekhaya waxabana noyise, ingakho ke izinto zakho zikubhedela. Kumele ke okuhlolelayo wena ekuchazela ukuthi mhlambe inkinga ile ekhako mama noma isekhako mama, echaze ngoba umsamo ohlukahlukene. Okungenzeka futhi wena uyazi ukuthi unezingane eziwu2 owazikhipha kodwa izinto zakho ziyabhimba azihambi kahle. Into ke kusekumele yenziwe ukugesa lezangane ezakhishwa zadlula emhlabeni. Izona ke mhlawumbe ezikuvimbile uyabo ezivimbe nje wena. Kahle kahle ungcolisa amathongo, ungcolisa umsamo. So ke makuthiwa ugeza umsamo yini oyigezayo? Makuthiwa ungcolile ingabe okanjani ongcolile? Ngenza isibonelo nje, ekhaya kunomuntu owabulawa kabuhlungu ebulawa mhlasembe umfowabo. Akuzange kugezwe ke lelo gazi, okusho ukuthi lokho kubulalana ikhona kuzolokhu kuqhubeke njalo ngoba akugezwanga. Lapho ke suke sigeza ithongo silungisa umsamo. Manje uzohlolela bese uqeda ke wena ungakusukumeli lokho futhi ungachazeleki ukuthi kahle kahle iwona muphi umsamo owenza kuwo lokho kumele ukwenze, uzoba nenkinga. Uma unombuzo sicela ubuze ku-comment ukuze uzothola impendulo eqondene nawe. Ungakulibali ke ukusubscribe ukuze noma ngabe nini uma ke ngichaza ngeza amavidiyo ngibe nesiqiniseko sokuthi ngiyawuphendula umbuzo obuzwe nguwena. Kanti ke siyawachaza namaphupho ngoba kubalekile ukuthi uwazi ukuthi lawo maphupho oba nawo abekukuthini empilweni yakho. Ungi-inbox ku-TikTok noma kwi-comment usho ucela inamba ka-WhatsApp. Leyo namba ka-WhatsApp yila esiphendulana khona njalo ekseni uma ke kukhona iphupho obenalo. Ukhumbule ukuthi ke
uyasubscribe ku-YouTube ukuze ivideo mangiyiposta enempendulo yakho izoringa lapho-ke notification isho ukuthi cha sesipostile ngaka sichaza amaphupho nisale kube khona-ke isichitho esingena